Uyaphothwa le voice note le engiyenza lapho wethu uma ikhona indlela ngifune ifike ngqo kumacingwane. Mfowethu ungizwa ngamusa nje ukudlala ngengane akakasineli phezu kwengane mfowethu. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakhala ngongizwe Mchunu abathandi kanye nabalandeli baKhuzani Mpungose abathi ungizwe udicilela isithunzi sika Khuzani phansi. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usiyona lelikhasi wamukelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Bathi sebekhathele isenzo sika ngizwe Mchunu abalandeli baKhuzani elokhu edicilela isithunzi seqhawe labo phansi. Lokhu kuze emva kweepisode yangomgqibelo ushuni ikaMaskandi la ungizwe abonakala khona eya kuboka Mthandeni Manqele eyoxolisa ukuthi ke wayecheme noKhuzani sonke lesikhathi uveze okuningi ukungizwe okuyi information eyingozi kakhulu nalokuthi ke bathi indondo uKhuzani wayenzelela uKhuzani nakho lokho akumphathanga kahle nabalandeli badinwe bayafa ileso senzo bathi kanti kuyoze kube nini ungizwe elokhu edicilela isithunzi sika Khuzani phansi kungani ngoba esehlukane noKhuzani ekhethe ukuhamba engcolisa igama lakhe bafethu abantu uthi ngikhulume kakhulu ake ngidedele nansi iVN nawe uzizwele ukuthi ke abalandeli badinwe kanjani. Thumelelo usikhotheni nje abayibulawa la izizungu zingakanani inkinga kubo engasolvekile. Ehambe lentanga zazi. Umtshela nje mina akuyona insango mina. Oh, umtshela nje. Tshela lo muntu lahamba yofinya lona ohamba ecinanela kubantu la. Hambe lona mina akakhotha iviksi lo mbombo kanini. Uyaphothwa le voice note le engiyenza lapho wethu uma ikhona indlela ngifune ifike ngqo kumacingwane. Mfowethu ungizwa ngamusa nje ukudlala ngengane akakasineli phezu kwengane mfowethu. Kunini uMpungose ebekezelela amanyala awungizwe. Mfowethu ungizwa uma ukuthi akaphuma enganeni mfowethu. Kukhona into akazoyithola mfowethu sikhathele manje indaba kangizwe. Ungizwe nje akaphuma enganeni mfowethu akahlukane nje noMpungose ungizwe. Madoda nibadala manje ngaka nobuza. Cala ungami ngixambuza nje. Khona into engingayazi. Nawe umdala nje mawunga. Mina ngibuka wena nje ukuthi nawe mfowethu siphila nawe. Uza ngomqondo obula. Uyazi umqondo obula. Buza thana mfowethu ngoba siyaphila siyakhuluma nawe. Kwenzakaleni? Kama usungifuhlela ngeinhlanya nje eyicinele lapho ngathi uthi uphethe umkhuhlane umbuzeni ukuthi ucinela kimi engijwayela kabi